I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you good news. I'm rising. Angikubingelele egameni likaJesu kuphi nakuphi lapho-ke ukhona khona utfoleke nalitfuba lelihle lekulalela i-Rhapsody yemaciniso. Namhla ngilesithathu futhi ngemashumi lamabili kanti-ke umfundisi usifundisa ngesihloko lesithi kude lokungasivimba. Amen. Imisebenzi yabaPhostoli 28 verse 30 kuya 31 uthi wacedza iminyaka lemibili Pawula ahleti lapho ahlala endlini lebeyicashile. Abemukela ngetandla totimbili bonke labebeta batewumvakashela. Abeshumayela ngembuso waNkulunkulu, afundzisa ngenkosi Jesu Kristu, akhuluma ngesibindzi nangekukhululeka lokukhulu. Amen. Umfundisi uthi kunalabo labatimisele ngekumelana nelibandla kanye nelivangeli laJesu Kristu. Labantfu laba banemoya wemphikristu. Bakha emachinga ekuthulisa liciniso laNkulunkulu. Baphindze bavimbele labo labalimemetela ngesibindzi. Kodvwa angeke sibindze, simelwe kulishumayela livangeli. 1 Corinthians 9 verse 16. Amen. Livangeli liligugu kakhulu, lenjabulo yinkhulu kakhulu ukuthi singayigcina sisisofa. Imvukuthelo yesitha inyeni ayendi mehluko. Kude nemithetho le yayendako kusonga tinhlelo noma takhiwo tebubi letingasivimba noma ticindzetele liciniso. Konke lokhu kude emandla ekumisa kuchubeka kwembuso waNkulunkulu kuletsa emcondvweni emavu emhlabeleli. Kwentiwa yini kutsi tive tisuse lufuphuva? Bantfu ke bona balivumelani lite. Emakhosi emhlaba asukume phasi ahloma, nebabusi bahlangene bamelana naSimakadze, bamelana nemgcotshwa wakhe. Bathi asidzabule letibopho tabo labasibophe ngato, sitilahle phasi letintsambo lesiboshwe ngato. Leso sihlalweni sebukhosi ezulwini ubahleka bulimi. Yebo Simakadze ubenta inhlekisa. Hlabelelo 22 verse 1 kuya ku-4. Amen. Isaya 54 verse 17 uthi kude sikhali lesilo lelwa kulwa nawe lesiyawuphumelela. Inkosi Jesu yathi kuMateyu 16 verse 18, ngiyakulakha libandla lami nemandla ekufa angeke alehlule. Libandla liyachubeka futhi kude emandla emhlabeni noma esihogweni langalehlula. Uma nje sisachubeka nalembi emavolweni etfu asivimbeki. Amen. Nalo-ke lisu letfu, emandla etfu kanye naloku sesitako. Uma sifutsa siphakama asikhathateki noma sitinikele ekwesabeni. Ngemthandazo semukela inhlakanipho, kucondza kanye netisombululo. Sigciniswa ngemandla ngamoya wakhe ngekhatsi kitsi. Kulamalanga ekugcina shumayela livangeli ngaphandle kwekutibamba. Khumbula kulomnyaka sicedzisa kushunyayelwa kwelivangeli etiveni tonke. Sikwenta ngesibindzi ngekubonakaliswa kwamoya kanye nemandla. Kude lufu futhi kude umuntfu longasivimba. Amen. Kuchubeka nesifundvo ungafundza Isaya 54 verse 17, Imisebenti yebaPhostoli 26 verse 14 neMisebenti yebaPhostoli 2 verse 44 kuya 47. Kulesikhathi sanyalo ndawucela sishone ngomthandazo, utawusho-ke emva kwami uthi Babe lotsandzekako, ngiyabonga lilungelo, ematfuba, umusa kanye nemandla ekushumayela livangeli. Ngingavinjwa ngesibindzi kanye nengekukholwa, ngekubonakalisa kwamoya kanye nemandla. Livi lakho liyancoba etiveni temhlaba, futsi nekulunga kutseleka njengemvula kubo bonkhe bantfu. Bantfwana bakho bagcwele injabulo basashumayela lelivangeli emhlabeni wonke lamuhla. Kube kusindziswa kalabanyenti. Egameni laJesu Kristu. Amen. Ngiyathemba ukuthi uyijabulele kakhulu iRhapsody yethu yalomuhla. Siyakumema kwekuthi wente Jesu Kristu inkosi yempilo yakho ngekuthandaza kanje. O Nkosi Nkulunkulu, ngiyakholelwa ngayo yonke inhlitiyo yami eNkosini Jesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa wangifela. Nekuthi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami ukuthi Jesu Kristu uyinkosi yempilo yami. Kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe. Nekuphila lokuphakadze. Ngidelwe kabusha. Ngiyabonga Nkosi ngekusindisa impilo yami. Nyalo sengumfana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakubongela nyalo sewumfana waNkulunkulu.